inkinga ke esinayo ke kakhulu njoba sikhalaza lo mhlangano lowo wawungabizekile kahle ile eyokuthi kakho ongazi lapha endlunkulu ukuthi umntwana uMisuZulu unengane ezalwa umfwabo wengonyama. Lokho kulichilo ngokwezulu ukuhlobonga ngendlela yokuthi nxa kwenzekile labo ababesuke benza lokho babekhishwa bebizwe isibongo sakhe. Ngakugcini ngapha umkhonto uciche ngapha nangapha nasekhakhonina umntwana eSwazini unengane ezalwa udadewabo wendlovukazi. Lokho ke ngisho nokomthetho waseNingizimu Afrika incest iyicala nangokwesiko futhi ukuhlobonga akumekelekile. Njoba sithi ke indlunkulu isiqongo sokuvikela nokugcina kwesiko sisho ngoba endlunkulu eqhulwini kusuke kuyingonyama. Lesi sikhathi samanje ke uzoba nengonyama kanjani engeke izokwazi ukuthi inikeze iziyalo esizweni naseyinganeni ezilandelayo kakhulukazi esigabeni senhlonipho okuyiyo inhlonipho uZulu aziwa ngayo ngokuthi wayengayihloniphi umntwana ingonyama. Kakho ungakwazi endlunkulu uthi ngo2010 wathi cha awungaphela u2010 ingonyama ingamnikezela isihlalo sayo. Ngo2016 kwasho yena futhi wathi cha kanti ufaneni lo ngithathe into yami. Manje ke uyayibuza ke ukuthi zonke izinto kuningi there are a number of factors that disqualify Prince uMisuZulu in terms of his conduct, but those are matters for another day. Yes, bengisafuna ukusho ukuthi our time has unfortunately lapsed. They are telling us to wrap. Kodwa ngeke ngishiye ngingakanikezi abantwana ithuba. Mangiqale nje ngiye kubo baba bese ngiyezwa ukuthi enabona bafuna ukuphawula bathini ngalokho nje ngokusheshsha nje. Ngezwakala into ebewumntwana iyiqiniso. Noma okuningi ngeke sikukhiphe manje okuningi kodwa ke zonke lezi zinto umntwana seyibekile zisahamba eqinisweni lonke. Siyabonga. Okay, cool. Nawo mhlawumbe ungathi ukuthi kunjalo njengoba sebekile abendlovu. Sinaleyo nkinga siyindlunkulu ukuthi yonke into esetshenzisiweyo ngesihlalo asenelisekile nakubo sopolitiki ngoba nge-19 zika May kwaba neVN lapho umntwana uMisuZulu wayekhuluma nendodana kaRamaphosa ayicela ukuthi ayikhulume noyise kwazi ukuthi eqoke yona ukuthi abe inkosi. Sikubonile futhi sibona umhlonishwa umongameli evakashele kwaNgwane odibana nomswazi. Thina ko esiuhlangothi othile sayibuza ukuthi why bese yakwaNgwane. Akuphelanga lapho. Simbonile ehlangana nohlangothi othile kodwa eseyikhiphile ithimba lepanel elalihola ubaba umhlonishwa uMacingwane ukuthi maluzolungisa luzoza ukuthi indlunkulu ithini. Yasho indlunkulu yamnikeza igama likamntwana uSimakade ukuthi uyena ofanele ehlale esihlalweni sobukhosi bukaZulu. Sididekile ke mase sibona umongameli engasibizi sindlunkulu sabona sesibuka nje kwimedia nasemaphepheni ukuthi yena usekhethe kanje singawutholile futhi nombiko epanel ukuthi uthini wona ngoba namanje sindlunkulu silindele lo mbiko epanel. Njengoba nondunankulu umhlonishwa uZikalala simbonile masicela isecurity yomntwana uSimakade azange enze ubulungiswa ngoba azange emnike isecurity ukubhekela impilo yakhe ukuthi njengendlunkulu simbona engaphephile umntwana njengoba enzile kumntwana uMisuZulu wamnika isecurity. Sindlunkulu kasenelisekile ngokuhulumeni ngendlela aliphathe ngayo lo lesisimo esibhekene nendlunkulu. Ilokho nje sindlunkulu esithi namanje thina siyasho sithi ofanele ehlale esihlalweni ngokulandela sahlala singamakhanda onke izindlu sahlala nomkankosi okuyibona bebesondelene kakhulu nembube ibibatshena yonke into okuyibona ka basitshele ukuthi cha
nangoba ofanele ehlale savumelana ke singamakhanda onke izindlu kaMpande sakhipha ke igama lomntwana uSimakade sakuthumela ke kuyiphanele ukuthi yona ofanele ehlale esihlalweni. Mntwana ngiyabonga kakhulu ngiyabonga.